lafika elosuku oluhlaka namhlanje mhla 23 enyanga yesihlanu 2022 esenqubeni igama la Chocolate Khulu apho sithi isintu sami asiyambi sonke ngexamba namhlanje engomvulo qho evekini sike sinayo phake uprofessor udokotela umkhulu ubaba uKhehlelezi ngalixetsha ke apho ke sike sixoxa khona ngezinto ezidla umzi mhlawumbe sana kuvula radio yakho ngelixetsha siyakwamkela usifuna ukuhla kulupha frequency 8.0 silapha ke Durban station apho sikhoyo ngalo ixesha before siqale yonke into esiyenzayo avele simnike ithuba udokotela dumani yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empahla hliziyo zamadoda ayibomvu ndaba setete nabasenyimba nemkhondo kwazi igazi intaba yikhalamanzi dictionary intaba yithi umndeni ngalunya inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwaphidlika ngathi ngiyafulela kwanetha sikugula mdala ohlala emoshali chiya mtolo galweni maka ngathi uthi ngakuvuleka indlela sanibonani baphulaphuli bonke bezwi-Lomzansi FM bingelele nawe bhuti lobilobi kunjalo mfowethu kwanyama kayipheli phela amazinyo endoda phansi kwelasegoli mntanami wahamba uthi uyofuna umsebenzi wabonakala ususemaklabhini kwenze njani kwesikabhanani isigodi phansi kwamashu ngiyabingelela mfowethu kunjalo dokotela namhlanje ke uhamba ngihamba nomakhosi umdabe odume ngokumisa amaladi kodwa nkosi yami mufuna ukumisa iladi ukuthi kakhulu ke emaladini mdabe siyabikelela mfowethu siyabingelela futhi lo kakhulu sibingelela nabalele emakhaya kakhulu mfowethu besila last week umkhulu engekho ngizommela umkhulu wami alikhila de ngafika ngalimisa futhi lo ngafika ngihamba phansi ngegetha njengoba nayemba mayisuke ngekho njengoba sizophinda simbe namhlanje esekhona kakhulu ngiyabingelela nje ngithi abantu ababe nathi namhlanje kubhizi kakhulu kushubile kushobe kakhulu namhlanje mkhulu mhlambe abantu ke ngabakhumbuza ukuthi abangene ku mfowethu asibakhumbuze bangene abantu laphana kwi Facebook page nyanga yodumo mzo, that's my Facebook page. Instagram it's Dr. Khehlelezi, but for now let them focus kwi Facebook page nyanga yodumo mzo. Siphinde sithi ngizwile bekhala abantu last week ukuthi ayi ummisi wamaladi ubaba umdabe ebevutha last week ngase ngithi akufanele mfowethu avuthe beyinkunzi bengekho ngikhona namhlanje ngubaba wakhe ngeke ngikhulume ngizomanje kanjena ngithi awenze odume ngazo ngibone ukuthi kahle kahle yini lekade yenza ngoba ayi kuthiwa ebelwa kakhulu mfowethu abantu abaningi basizakele siphinde sibonge kakhulu abantu base Johannesburg izolo bebephume ngobuningi kubande egoli kunethe egoli but indlela abaphume ngayo it was amazing next week bangenze ngathi next week ngisegoli futhi ngisegoli next week lo muntu osonta kwi MMI ifire ngizobe ngikhona osonta kwizayoni ngizobe ngikhona ama service othu ngizowa attenda ngithi mfowethu abaphume next week ngobuningi ngiphinde futhi ngimbonge kakhulu kulabo bonke abalalela online radio yami online radio yami siyabonga kakhulu sibonile laphana umbali nongizwe bebengenile manje ntambama from 3 to 6 abantu bebelalele iradio yethu iqala ngo6 ekseni kuze kuyoshawa 9 ebusuku so thank you so much baqhubeke basilalele masisuka lana suke sikhona eradioweni it's www.drkayonline.co.za basilalele khona kunjalo ke ungene futhi ku YouTube channel yakhe umkhulu ungene nje ubhala uthi Dr. Khehlelezi YouTube channel bese uyasubscribe pha ubethe ne bell pha ukwazi unotify xa ngaba khona izinto ezifakayo so namhlanje asibuza into ezininzi ulinikiwe ithuba mphulaphula into manje ke nawe ungabhekelwa namhlanje kuyahlahluba kuyahlolwa ukulondawo kuyo inamba ongayifonela noba ukwephi indawo apha elizweni it is 06048071164 060 number yase studio njengamanje le it is 06048071164 7164 inamba yase studio abantu abafuna ukuhlolela njengamanje ziyakhala siyahlola kuze kuyoba u8 o'clock ziyakhala umuntu ofuna ukuhlolelwa inamba useyibizile umkhaya wami laphana othe 060 yes 06048071164 ayikale ke ngongelixetsha masimthabathu umphulaphula enqubeni sikubulise molakhaya sikhona baba kunjani
Tutugani Harding. Yes, utinda. Baba uyaphila. Uthi uMongcwele nawe mawulokhu uthi ucela sikubhekele. Kukhona into engahlangani kahle kuwe njengomuntu ebekufaka sengathi sibuya straight kubantu abangasekho emhlabeni abayizidalwa zakho straight angithi uyangizwa. Wathi uMongcwele kukhona into ukugeza ehambe wayesengathi ayenze kahle kunina. Manje lokho nikhona njengomuntu ebekufaka sengathi ngisho into eyimali uqobi yabaleka kuwe njengomuntu ebekufaka sengathi nawe ngathi mawuthola umuntu wesifazane kubese ngathi uphila naye lento bese ngathi namanje ngabe bese ngathi niyaphikisana noma niyahlukana uphinde uthola umunye niphinde nihlukane. Wathi uMongcwele namanje lethi hamba kuze bese ngathi yenza wena udalela izinto ezisinyama straight kubantu othi uphila nabo ngoba kubantu ozohlala nabo. Wathi uMongcwele singaba kuze bese ngathi singaphebeza abantu abangavuka babe izitha straight kuwena njengomuntu angabe ngithi mina bakufaka bese ngathi uba umuntu ophila yedwana. Wathi uMongcwele ikhonto yakho lapho wethu ehamba wayesengathi iyadukela mawulokhu khona kodwa yento ukugqoka straight njengomuntu befaka bese ngathi namanje lento ehamba wayesengathi iyosetshenzwa. Khuluma nami ngizwe khehla ngihlabele phambili. Mamela angazi bapha abazali bakho. Uthi uMongcwele akasibuyisa abantu abazali bakho kunento ewumcimbi ekufaka nobusela bakwenzela yona njengomuntu akabe ngithi mina wena wazala umbetheyo kodwa umntantla bakho kuhamba kuze kubese ngathi buyadukelana. Angithi uyangizwa manje njengomuntu befaka bese ngathi umntantla bakho bakufanele kuze kubona kodwa bengingawela komunye umuntu. Yathi inkulumo kaNkulunkulu kukhona abantu bakufanele bese ngathi basebenza ngento eyinhlanhla yakho noma language yakho oyikhuluma nabo njengomuntu akabe bese ngahlala phansi sibonisane kodwa bese bephumelela ngento efuna bese ngathi yenzeka kuwena kodwa bese ijika yenzeka kubona. Khuluma nami ngizwe ba. Makancane ke. Usekhona baba? Uthi uMongcwele wena wazalwa nenhlanhla angithi uyangizwa. Umntantla bakho kodwa bahamba wayesengathi biyaduka noma biyalahleka angithi uyangizwa manje. So iyona into ekufanele wena wenzele wena njengomuntu ekuthiwa simbula ingubo ukuze izinhlanhla zakho zikwazi ukubuyela kuwe ngoba namanje mawulokhu ukhuluma ngezwi lakho uthi uMongcwele kukhonto isilwane ezohamba kuze bese ngathi ngilanga nawe uyacinezela ebusuku mawulele hayi ngoba kunjalo kunento eyisalukwazi sakini komalume straight esihamba kuze bese ngathi sifuna ukulethela into eyinhlanhla kodwa lesalukwazi sihamba ngidlela kusibiye bese ngathi namanje siba isilwane kuwe njengesalukwazi kodwa engabe ngithi mina sigezwanga straight phezulu into eyimpilo. Khuluma nami ngizwe ba. Hayi Jabu ngudala impela mkhulu unomnye hamba ngithi siwana ngikufunde sithi abantu lalela ke baba lalela Khehle uthi umoya oyingcwele le ndoda mayiloko ithinta ngalolidaba ngabe ngihamba nawe ngiyofika ekhaya kini koma wakho noma ngithi komalume uma ngikhuluma nawe kunosuku sibuye emva sibuyele last year angazi ubani emndenini oke wenza umsebenzi lo msebenzi wawenza kusuka ngomhla ka20 kuya ngomhla ka24 kuJuly last year kunomuntu owenza umsebenzi lapho kwakuhlatshwe khona igusha noma lapho kwakuhlatshwe khona into engathi isilwane kodwa kwakunganayo ibhokhwe kodwa kwakuyigusha eyayihlatshiwe angazi lapho kwakuJuly ngithi July 22 uthi umoya angiconfirm leyo ndaba kuwe qala ngoba masiloko silandela baba ukhona ibhlukwe lakho elijini eyayikade imnyama yakaDenin wathi umoya eyagcina ilahlekile kuwe njengomuntu angathi wena Khehle izinto zakho zike zahamba kahle ngo2012 kwangathi ikhona into ehamba kahle kuwe wazowaphazamiseka mawuxabana nomuntu wesifazana owaxabana naye lo muntu kodwa kwaku2017 ukhona umuntu owamthanda enahlukana kabi nahlukana ngo2017 wathi uNkulunkulu nimi ake ngugeze wena ngoba kwayimanje uyagula ikhona into lokikulandele kwenza uvukelwe abantu nezitha kodwa mangathi mina wakwashaya umuntu uthi wena cha angikaze ngikwenzele kodwa ngibona abantu bekujikela bengakufuni awuphinde ukhulume nami ngive Mkhulu ishaya inkosini phela ukuthi nje amanje ngiyithela ayangizona kodwa manje isono sama asazi ake uphinde uconfirmelana baba ngithi mina mawuthi ngishaya isikhonkosini impela kodwa ngigculiseki mina ngoba kunalo msebenzi ovukayo kukhona umuntu emndenini ngo last year man July kunomsebenzi oke wenziwa
kwangathi kuhlatshwa into engathi igusha awuphinde ukhulume napho uthi ubani lo kade yenza umsebenzi noma kusekhaya kini noma ikuphi kodwa kunalomsebenzi okwenziwe ngoJulayi awukhulume nami ngive hayi ngongona umsebenzi wakuyigusha ilahlathelo ingane lalela ndoda amadoda ngikhulume nawe ingani ngiyasho nje ngithi mina kunegusha eyahlatshwa kumhla ka22 kuJulayi mangiloke ngithi ngiyalandela thi umoya engcwele asiphinde silandele kahle ake ngudirector kahle phela ingani umswani walapho anutshinga ngemfuleni wahambelwa phansi uthi uNkulunkulu kimi ngihambe yazi nginibona nigubha phansi kube sengathi content igqiba njengomswani wathi uNkulunkulu kukhona umuntu wafika waganga kuleyo ndawo ake uphinde uconfirm uthi cha unamswani sawuthi ngemfuleni noma sawugubhela phansi awukhulume nami ngoba kunendaba engiza nayo ayi angikhulu ngoba ngesikhathi igusha lihlathwa mina ngangingekho ya mina sehlathiwe lalela awufonele ekhaya ubabuza uthi uKhehlelezi sephinde wayibamba le ndaba yale gusha eyahlatshwa ngithi mina lo mswani bawugubhela phansi mabe ngabuyela manje bayela abagubhela khona umswani ikhona into engafika ivuke enjengenyoka ngoba mina unomhlolo ngibona la e-studio mangikhuluma nawe yazi wena uvukelwa abantu yazi njengamanje kunejele lokho liphithiza kuwe lokho lifuna ukuvuka kuwe wathi uNkulunkulu asikuvikele Khehle ngoba wazala wembethe wena uke waya kumuntu wesizulu wena uyofuna ukuvubhulela ingubo kwangathi into zakho zibheda kakhulu kunaqala kanti qala ulungisa isibongo ngoba kunebhidani solid evuka ithinta into engathi isibongo sakho awukhulume ngizwe hayi kunjalo ngibeka isibongo sakho bye uzolalela emsakazweni inamba yami okay igama lami ngubhana igama lami ngubhana bazwela ngimvuma ngifuna manje singahloli wemdalo ngifuna singahloli shamhlahlu manje hayi sengikhona shamhlahlu manje siye idate sikhiphe idate sikhiphe usuku lapho ngizozama ukufuna straight sikhiphe idate sikhiphe usuku manje ngifuna shamhlahlu manje bala ngizama ukufika ngakhona hayi yabona manje yena wangawona umsebenzi kwakuyigusha uyini leyo manje ngiqala phansi internation asikubeke mntwana lomlomo ayikhale manje akamakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo phokufika khona ijolo ngaphambi Izwi-Lomzansi molokhaya Molodela kunjani? sikhona kunjani tata ngibona sikhuluma naye kwiphinda Siyaphila ngulanga useGeorge. ulanga useGeorge apho uthini kumkhosi Umkhulu ngicela ngidlolele. wemfokalanga kunjani uyaphila futhi Siyaphila kunjani? mamela uthi uMancele akasihlele emuva esibongweni sakubo kababa wakho straight angithi uyangizwa wathi uMancele kukhona umuntu wesifazane angazi noma wayelamana nobaba wakho noma wayekade lanya ubaba wakho kodwa kunomuntu wesifazane owayeshaya umthetho kodwa edlula amadoda ebabembiza ngomuntu owu-aunt angithi uyangizwa manje wathi uMancele anti kukhona into ahamba wayesengathi uyayona wathi uMancele akasifuna umuntu owubaba wakho siyomfuna phansi angithi angizwe njengomuntu abafela kusengathi nawe kodwa ikhonto ebambeke emuva kodwa ekhaya kini njengomuntu akabe ngakhona into engaphelelisi abahamba wayesengathi nawe kodwa abayigcini komalume wakho wathi uMancele manje into zakho ayivuma ukuhlangana kahle angazi nawe mawulokhu uthi ukhona uthi uMancele kukhona umuntu wasifazane befoma sasimbiza ngomuntu oyingoduso kuwe noma umuntu esifazane simbiza ukuthi fanele abe yingoduso wakho noma sewamkhokhela noma mkhiphela imali wathi uNkulunkulu kukhona isichitho engisibona bese ngathi sihamba siyakunamatha njengomuntu ongahamba ukuze bese ngathi kasinye isikhathi ungaphupha wena uphuphe kodwa into kodwa isichitho straight njengomuntu ongaphupha bese ngathi usendlini encane wathi uMancele lento ihamba ukuze bese ngathi ikhinyabeza ngisho into imizwa yakho khuluma nami ngizwe baba Unjalo kodwa akekho umuntu enake ndambhadalela. yes lalela baba yo uyangizwa baba Yakuba mkhulu. sawubona hey Nkosi yami uphumakazi wakho lo muntu ombiza ngomakazi Uzondlalile. lalela ke abana mawufonane mawungamfonela manje umtshela ukuthi uKhehlelezi khonto ayikhulumayo kukhona indaba ake angena kuyona noma wangena ekukhulumeni kodwa le ndaba bethinta umntwana omncinci noma bethinta ingane kwangathi kuba nokukhuluma ekhaya wathi uNkulunkulu umakazi wakho xa nithetha nawe ngoku
uyagula akaphilanga ngoba uthe umoya ongcwele angingakhulumi nawe ngiyeke impilo yakho ngoba ngiyakubona nawe vele uyazama empilweni uziyongena emakhemisi esizulu yazi ngakubona kunalesiwasho sisebenzisayo ngathi sifuna ukuba pink engathi sifuna banjani angazi mina wasithathaphi noma khona umuntu wesifazana noma khona umngani okwabuya wathi indoda nakho awuthathe nawe usebenzise kodwa uthe umoya ongcwele ngiyakuzwa konke lokho angihambe ngiyekhaya ngiyofuna indlu kamakazi ikhona indlu kamakazi wakho yakathathwa umoya yangathi le ndlu kodwa ifuna ukuhamba amazinka amanye angathi ayafuna ukuphuma wathi umoya ongcwele kunento engididayo ekhaya elokhu ifuna ukubhidliza umzi wako kweni kunendlu yake yathi yakhiwe yaphela yangathi yadilika ngathi mina le ndlu yayidilizwa yini wathi umoya ongcwele no man masilandela la ngomoya ongcwele khehla wena uke wacisha wangena engozini yemoto kodwa lento iyakulandela kakhulu njengomuntu angathi abantu abakufuni nawe wathi umoya ongcwele angifuni umuntu abathi usiphokazi igama lakhe Jesus my Lord wathi umoya ongcwele angifuni umuntu abathi usiphokazi ngathi lo siphokazi engimfunani wathi umoya kukhona umuntu okufanele simvikele kakhulu ekhaya masiloko sithi sikhona ngoba kuvuka umsindo ekhaya nina nibambene kahle njengomuntu anizwani yazi kunomuntu ogulayo manje kakhulu wathi umoya ongcwele yazi ngabe kuyenzeka ngabe ngithi mina ake simfake umakazi efonini sesimbuze sithi uright yini makazi emzimbeni wakho ngoba ngizokugula kuyovamba kube sengathi kubamba yena ngoba uke wahamba wangena ekukhulumeni ethi ukhuza ingane encane kodwa ingane engayona yasekhaya njengomuntu angathi wayikhuza enye ingane kwangathi kunomama ofika amlwise wathi umoya ongcwele kayi manje umakazi uyagula awuthethe nami ndive ukhona umakazi ogulayo nakho ke lalela angiphinde ngithi mina umakazi wakho wazana kanjani nomuntu abathi usiphokazi Nkosi yami andinokwazi because bengatsala la kulo mama andiqala ake baba mangidedela inamba yami manje uyithathe le namba ebese umnika umakazi kukhona into ofanele ngiqhubeke ngayo nosiphokazi kade behlangene labantu angazi noma ngomhla ka23 kule nyanga esiphuma kuyona ikhona into eyenzeka kukade kulesithathu wathi umoya ongcwele isikhathi kwaku5 minutes past 3 ntambama ikhona into kodwa ayijump umakazi phansi ngoba kwayimanje umakazi mayigula ikhona into engizwa mina inyuka ngesandla sakhe saka right njengomuntu angathi unenkwantshu lento ifuna ukuzenza istroke ungizwile baba ya thatha inamba yami baba okay Bonakele manje Kube sengiyathatha manje uthi Sayakata manje bonakele kakhulu manje yabe yusama sokisi manje yusama sokisi impela manje amadolo manje Izwi-Lomzansi uyalobiza kuyakirate ngalo elixesha simthabatha umphulaphula siba uthini enqubeni ngalixesha isinto sami molekhaya Awuyaphila mfazi wami ngiyaphila nobaba Khehlelezi lapho siyaphila tata kunjani lokuqala ngibane kweyiphindawo ubaba Mashasa okhuluma naye waseGinzo kodwa usebenza lapha ku-Alice Rank ematekisini eMarosburg uthini tata ngiyacela nami ukuzwa ukuthi izinto zami yithini Baba uyaphila siyaphila mkhulu sikhona uthuma ongcwele ake sithathe lo mfowethu ukuze kube sengathi simisa straight endaweni eyintaba kuze bese ngathi sifunda indawo eyihlathi angithi uyangizwa wathuma ongcwele uma sifunda indawo eyihlathi bese ngathi siyakuthatha siyokufaka into ezinhlanga zento ekuthiwa uqina wathuma ongcwele kukhona into eyisibhamu ebefana bese ngathi siyayiphebeza kuwe angithi uyangizwa thuma ongcwele nawe mawulokhu uthi khona kuhamba kuvuka abantu abazohamba bese ngathi baba izitha straight kuwena njengomuntu ongahamba bese ngathi khona abantu abazokulalela ubendle bese ngabakushanga into ezinhlamvu wathuma ongcwele number 2 akasambe bese ngathi siyofuna ekhaya la kuba kweni nalume bakho angithi uyangizwa thuma ongcwele kukhona into nawe kufanele kuze kubese ngathi uyoyenza kodwa nawe njengomuntu ngathi uyobe ngento umsebenzi owenzayo ngoba uthuma ongcwele manje khona isikweleta sivuka kuze kubese ngathi sivuma konye olume bese ngathi manje kodwa sivukela wena wathuma ongcwele nathi masinawe sithandaza kukhona ithunze limnyama mfowethu uhamba bese ngathi uhamba njengomuntu bese ngathi ungathi nomphathi into eyimali bese ngathi ngashabalela kwena ezandleni wathuma ongcwele kukhona into eyingane yakho esingahamba bese ngathi siyayifihla angithangizwa into eyintombazane nakuba silo sithanda thuma ongcwele khona umuntu eyintombazane yakhe ezohamba bese ngathi iyathunjwa angazi noma nawe ngoba nabo yini abantu abakufunayo noma abantu abakuphendukelayo kodwa kunabantu engibona kube sengathi bafuna ukuzisa ubuhlungu ngento umndeni wakho angithi uyangizwa khehla athi uNkulunkulu ake sekuvikele njengomuntu ofuna ukuthi isindawo eyintaba siyokuqhaba nawe siyakuqinisa yathi uNkulunkulu ayasambe nathi bese ngathi sibuyele ekhaya straight lapho thwena uzalwa khona uthi manje kukhona into esingahamba bese ngathi sifike siyayigcina njengomuntu
mfethu abefowethu ngathi namanje sifuna umuntu omdala ekhaya sithi lo mfethu masilo sikhuluma nawe uyena nomdala ekhaya noma makhona into eyikhona uyena nonakayo ngoba ngibona wena mfethu uphendukelwa uzophendukelwa na abantu basekhaya bevuka into umona straight khuluma nami ngizwe baba. Hayi kunjalo impela mkhulu. Yazi Khehle angaze besavuma ubusavumela lo baba. Yebo kunjalo impela mkhulu. Lalela baba. Ngiyakuzwa uthi kunjalo impela awesibhamu sekuconfirmile. Mina into engibamba kuwe la uthe umoya engcwele yazi wena usazohamba uhambe emsebenzini ungayigqoka icathulo ezivalekile ugcina ugqoka icathulo ezivulekile ophaqa noma amasenglesi. Ngathi kwenze njani? Leka lathi ikhwezi lezulu kimi ikhonto asebekweqiseyo neumbhulelo phansi njengomuntu angathi inyawo zingahlaba ngaphansi zilume kakhulu ube umuntu angathi uphila ngokuyinwaya kodwa lezi inwa inezinyawo mawinwa ungasayinwayi ngesandla uthatha ugodo kube sengathi namanje uyikresha ngogodo ngoba uma ngilandela la ngomoya engcwele ukhona umuntu okwakumele uthandane naye noma ababekuhlanganisela umthi into engathi ngamabutho kufanele uthandane nomama odayisayo noma nosisi odayisa ukudla kodwa ngathi unetafula wathi uNkulunkulu waphakade masiloko sithi sikhona kunomsindo ozovuka njengomuntu angathi kuno driver ozolahlekelwa imali kodwa le mali lahleke phakathi emotweni etaxini kube sengathi kugcine ngathi wena ogcina ukubonakala khona wathi uNkulunkulu yazi masiloko sithi sikhona uthe umoya engcwele ngabe ngiyakhuleka ngize ngifuna ushomo wami engihlala naye kakhulu ngize ngiyofuna omnye umuntu onesikhundla esiphezulu ngabe kodwa mina ngikho emsakazweni bengiyombiza ngegama ngithi mina ake sifune le ndoda ngithi akusondele naye eduze ngoba kukhona impi esuka kwenye indawo kodwa isuka kodwa endaweni yase Great Town ezofaka amagameni phakathi kodwa kube sengathi niyaqhathwa nina kakhulu wathi uJehova kunezulu elizakabi kodwa leli zulu lempi elisuka endaweni yase Great Town ngaze ngithi mina ake nihlaleni phansi njengamadoda kube sengathi ikhonto enixoxayo ngoba khona umuntu ozonithatha nina kube sengathi namanje niyagaxela nina phakathi angaza ukhulume nami ngizwe. Hayi mkhulu kunjalo mkhulu. Yeah. Njalo mkhulu. Awuzothatha inamba yami egcineni baba. Ashiywa mkhulu. Amen. All right, asibambo gqibela mkhulu sibheka mhlambi sifuna bani kweyiphinda ngalo elixesha ku 0604807164 kakhulukazi ngicela ngaba ufuna ke ukuthi umkhulu akubhekele senqubeni siyakubulisa moleka. Yebo mkhulu. Linjani kathi? Siyaphila. Ubani kweyiphinda kathi? Ukhuluma nomzo kancane ngilanyule. Enyulenze uthini kumkhulu? Ngisacela umkhulu wathi ungibheka kancane. Khehle uyaphila? Ngiyaphila Mzo ngiyaphila bhuti mzo. Siyaphila. Mamela uthi uMangcwele akangibuze ukhona umuntu wesifazane owake waxabana naye kwayisengathi lento ifuna ukungenwa abantu bomthetho noma amaphoyisa noma ufuna ukuyokubophisa angithi uyangizwa manje. Wathi uMangcwele nathi masidaka sithandaza kukhona umuntu wesifazane owayefuna ukubophisa kodwa wahamba wayesengathi ukuyela kumuntu kodwa inyanga straight njengomuntu ovalide izinto zakho angithi uyangizwa uthi uMangcwele ngazi ngibona umuntu wesifazane efuna ukuthi uzoshiya ingane kini naye bese yahamba kodwa kukhonto ingxabano owayesengathi iyasuka kodwa isuswa omunye umuntu wesifazane mawulokhu khona uthi uMangcwele kukhonto isichitho esebenza kwena kakhulu njengento kodwa esebenza bese ngathi ungathi mawuthola umuntu wesifazane bese ngathi ningathandana isikhathi esicele bese ngathi ngaphinde lihlukane angithi angizwa manje uthi uMangcwele lento mayilokhu isebenza bese ngathi ngasebenza ngisho la uthi uzama khonto impilo bese ngathi nawe kodwa unganyamanyambane abantu nothi uphila nabo wathi uMangcwele kukhona into obudlozi obuya phezulu kwakho njengomuntu oyefumisa ngathi lo mfowethu naye mekazala noma mekakhula kukhona into ekhaneleka kuye othi ibuye bento eyisekwayini igobongo engathi nangenza lona wathi uMangcwele inkosi mayilokhu ethi khona uthi uMangcwele uyefumisa ngathi namanje simchaza nabantu abafana sibesathi ngambiza ngomuntu kodwa oyisinokwana noma ongakuthanda ukukhuluma bese ngathi singathi umfowethu othi lokho uyisinoko angithi uyangizwa ukuthi uma uNkulunkulu lento ihamba kuze bese ngathi iyakwembatha emzimbeni wakho lento mawulokhu uthi khona uzohambona bese ngathi ngisho amaphupho aphuphayo kodwa uphupha amaphupho kodwa angacaci kahle bese ngathi manje ungavuka ekseni ungakhohliwe khuluma nami ngizwe Khehla. Hayi mkhulu lokho kushoyo kuyiqiniso impela ukhona umuntu engathi uxabana naye waye emaphoyiseni ngoba wafika wazoshiya ingane la incane sebomvu so kwabe yikho kuxabana ke kukhona icala abekufanele kubese ngathi uthweswa lona angithi uyangizwa
angazi ubani umuntu esifazane owaxabana naye wafuna ukwakhela into utulo lokuthwena umdlwengulile angithi angizwa manje wathi umuntu lona befale basekathi nawe umuntu okade wabhadlejele kodwa ngibonisa likwazi sakubuka baba wakho silokhu siphebeza njalo ngento eyimpilo yakho angazi nawe mawulokhu uthi ukhona futhi imzowuthi umuntu la kasambe bese ngathi siyafuna umuntu ubaba wakho ikhonto ebekufanele base ngathi uqoqa izingane zakweni kodwa nani ukuthi uyonezela yona njengomuntu okanibonga angithi ukuthi umuntu lo kufanele ngabe umuntu olakentanda nawe bese ngathi nawe ukushimisa abantu ababelungu ngibona wena bese ngathi ikhonto idayisayo nawe njengomuntu bese ngathi uyayiphilisa wena khuluma nami ngizwe Khehla sesizama-ke lokhu uthuba behambe eyosibonga so angazi ukuthi kwenza kanjani ngoba siyazama ukwenza kuphinde kuvele ukuthi akwenzekanga. Lalela baba. Ubaba uphi? Ukhona ubaba usekhaya empangeni. Ya, ubaba akakhuluma iqiniso. Ubaba beyisoka. Njengoba eyisoka ubaba uyanikweleta. Angiprofeti ngiyakhuluma ngiyadlula sengikhathele kuprofeti. Ubaba uyanikweleta kumele aqale kunesalukazi kumele aqala sinike inhlawulo yaso ngoba angajampa enathi unibonga kanjani ebe kunezinto zakomalume angayiqedelelanga angazi noma wamqeda uma wakho wamqedelela yini awuconfirm eqala lapho umama ushade nje nami sengimdala ya kunezinto ezisele kune shortcut yathathwa kwathiwa asale sesigqiba ihlazo noma asale sesiqedelela lokho kodwa kukhona izinto eziningi zasalela emva ingani uma wakho makuyokhishwa ibizo kunengubo ezimbili ezagcina zilahlekile kodwa ezayithengiwe zagcina lezi ingubo zingatholakala ukuthi zanyamalala zayapi ngoba kwayena uma wakho mabeqala bethi bayamlobola bathi bemlobola kwavuka umsindo ekhaya kubo njengomuntu angathi kunabanye ababethi kwakufanele lotsholo le abanye bathi bakufana ngilanga lamalobolo kunomuntu wasukuma waduba wathi qhubekani ngalamalobolo mina sengihambile kwangathi into yakhe ya delay isikhathi eside uma ngithandaza manje baba wena baba unelumbu ophila nalo elikhona lelilumbu elikwenza inhliziyo encane unenhliziyo encane ama relationship akho awa last isikhathi eside uthi ngaso sonke isikhathi mase kufanele kube sengathi intombazane ba serious ibe sengathi iyakujikela awuphinde ukhulume nami mangikhuluma nawe manje baba kunekhanda manje ngikhuluma nawe elikushayayo baba elibhlungu kakhulu lelikhanda ngelinye ilanga usazowa phansi abathi wena abantu bathi no ushaye isilwane kanti ile likhanda elikulahle phansi awukhulume ngizwe owekhanda lemkhulu ikhaya ungiphatha nasemini nje adeli ngiphela namanje baba ubani lo ekhaya kini ofaka izibuko noma ongaboni kahle njengomuntu angathi uselekelelwa izibuko ukhona umuntu baba ofaka izibuko ebantwini abadala kodwa njengamanje uselekelelwa izibuko ngoba lento iyabuya ilandela wena njengomuntu angathi kwawena futhi usazogcina uyifaka lezi zibuko engibona amehla azohamba kuhluphe kodwa ke uzawuthatha inamba yebo bizi namba yakho Mdabe kakhulu uMdabe utholakala eMlazi kwayo endaweni yaseMlazi kwayo inamba uMdabe atholakala kuyona ithi 073 073 120 120 38 38 30 30 073 073 120 120 38 38 30 30 noma sithi 079 079 839 839 7345 7345 okay mfowethu ulobilobi ngesonto ngizobe ngisegoli number 20 Harrison Street Gandhi Square bengikhona izolo bayibonile indonga zase Jericho zidilika zizodilika futhi umuntu ofuna ukubhalisela i1 on 1 kuyadura kakhulu akaye epharmacy yami pharmacy yami sikukhona iLof and Commissioner CCMA building ayobhalisela ukuthi mina Sunday ngicela i1 on 1 njalo ngama Wednesday ngisegoli la ngisuke ngihlola khona ubusuku bonke every Wednesday ngisuke ngisegoli lapha eSoweto Pinville 379 Bilikicane Pinville eSoweto ila ngitholakala khona mabefuna ukuyohlola eSoweto bhalisa manje phone manje ubhalise ubhukhe appointment yakho egoli engisuke ngikhona enambeni ethi 066 066 00 00 266 266 33 33 kuseSoweto lapho then abaseThekwini
ungayenza i-appointment yakho enambeni ethi 072 1234 976 noma uthi 063 76 41 noma uthi 087 550 1177 mfowethu abantu abangakhohlwa i-radio njalo ngikhona eradioweni from 6 ekseni kuzoyoshaya u9 ebusuku inhlelo zisuke zikhona kunezinto eziwinwayo ukudownload i-app uthi nje wena www.drkayonline.co.za uhlelo lwami lungena from 6 ntambama kuze kuyoshaya u9 ebusuku noma ekseni nje ungakhohlwa ukubalalela nabo abanye basuke khona umemelo nabo bonke from 6 to 9 usuke khona ufikile noma kalilitha from 9 to 12 then from 3 to lokuzeni ubheshu noma malibongo from 3 to 6 umbali makoti wami lomunye no ungizwe mchunu basuke bekhona from 3 to 6 kusuke kumnandi mfowethu abantu abenze sure ukuthi bayilalela leya radio online radio yethu kusasa futhi siyobe sihlola eradioweni yethu from 6 to 9 ebusuku benze sure ukuthi bakhona ngidinga ukuqasha abantu abawu8 mfowethu yo kodwa ngeke ngivele ngiqashe noma ubani ongayena umlandeli wami and manje sengiqasha sengithatha abantu bami ngizobathatha kuphi khona laphana kwi radio yami which is fanele umuntu enze sure ukuthi uhlale lalele at any time www.drkayonline.co.za ulive stream usilalele noma umuntu ofuna uadvertise ibusiness lakhe akasifonele khona sibone ukuthi simenzela kanjani Kakhulu umkhulu siyabulala ixesha lakho siphinde sidibana khona futhi ixeleza inkosi xa ama-pharmacy avuliwe mfethu sinayo i-pharmacy lana Anton Lembethe number 407 Anton Lembethe ivuliwe i-pharmacy Verele Mikhona i-pharmacy wonke ama-product kaKhehlelezi uyayibambezela wena uthi izinto zistakile ngoba ngizenzile izinto okwazi ukuthi uyi-afforde hamba uye khona uyothenga ugeze ugqume uphalasi